Jobe. Wathi angiphume kuwe ngaphuma kuwe. Hina wethu hlanganenzani. Thatha ngiphume kini ngaphuma kini. Hey wethu hlanganenzani. Thatha ngiphume kini ngaphuma ke. Haline siqwaqwa ngalenzani. Hayi Jobe ngiyavuma mfowethu ngiyavuma hayi ugqoka unamandla. Unamandla eh ngoba yizi idudla lezi. Yabona lezi idudla lezi. Igqwaqwa sazo sidala. Zajika zona zabona ukuthi kufanele zizobunda amasimba ngothi eselalela ungwengwe. Manje ke angaze ngibona abantu abaziphuphu ngalolu hlobo mina bezovuselela isigqwaqwa sabo sesilele. Hayi hayi wayishaya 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 umkhaya ugqoka amadoda naye usamema yosiyo senjalo. Le ngoma ibiyinhle ivumise emotweni lapha naNkulunkulu amenamalamba afilizayo kodwa hayi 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 mase estudio wayixhomondelela uNkulunkulu wami indlala ke ngiya understand indlala eyi indlala eyi ayi indlala eyi ayi indlala eyi esebona esehla sebambelela nje wathi waphuma emagonyeni eyi hayi kodwa idudla wayishaya zaguqa awazi seyiqophe kangaki ingoma zithi ziyabuya kubuyeka hayi cha hayi lezi idudla lezi hayi it's not. Bengenza kwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofuna khona le video. Igama lami nguMsizi aka Inkosi yoku-admin. Uma uqala ungene kule channel qinisekisa ukuthi ucinezele usubscribe uzokwathola zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel. Yizo-ke izinto kade shiwo-ke uNgizwe Mchunu lezi wey'ngane zakwethu.